sikhuluma indaba ethinta ukuhonqa, sikhuluma nodokotela. Yes, Thando sami. So, yazi ziningi ezinye izinto Thando sami ezigcina seziba izifo emzimbeni womuntu kanti inkinga isuka la khona. Uyazi ukuthi na ushukela ungagcina suba naye inkinga. Kanjani na? Ngoba again ngiphindele ekuthenini kwenzakalani ngesikhathi uhonqa ioxygen yehla ngaphakathi kwena. And khumbula asikhulumi ngomuntu ohonqa nje, sikhuluma ngalo ohonqa ukuthi kube nohixa, okay? Ngaphakathi, okay? So ngesikhathi le oxygen yehla ngaphakathi and ngithe umzimba wakho ukhipha le chemical ethi hey kunenkinga la yilwa noma baleka. Manje lo muntu ulele kuze alwe angithi udinga energy, okay? Yini ke energy yomzimba ushukela. Angithi umzimba wakho udinga ushukela. So igcina ingqondo sihamba itshela isibindi, ithi isibindi deliza lo shukela ubekile lapho nangulo muntu udinga ukuthi alwe noma abaleke. Isibindi sisawukhipha ke manje ulele wena isibindi sakho sikhipha ushukela ebusuku while ulele. Ulale futhi ithi ingqondo hawu hayi false alarm. Uphinde futhi wena riqi futhi uvuke again isibindi sakho sile kusukhiphile lo shukela. So ugcina wena ushukela wakho loku uphezulu uthi uvuke ekseni ushukela wakho uphezulu kanti ubangwa yikona lokhu ukuthi wena bongalele kahle. Na ubona ukuthi njalo ifushukela wakho ukuba phezulu njalo lethi awukakabi nesifo sashukela. Ushukela wakho ukuba phezulu njalo mulele wena. Kugcina inikwe selithi hawu vele ngijwayele ukuthi lo muntu ushukela wakhe uba phezulu ebusuku ngesikhathi ulele. Suba nalento esithi insulin resistance, okay? And lento kuthiwa insulin resistance iyona egcina sibanga utype 2 washukela. So uyabona ukuthi ungagcina sunesifo sashukela kanti lento iqale nje entweni ukuthi wena bunenkinga yokukhona, okay? Sigcina lento ngempela sikubangela inkinga, okay? Khumbula ke futhi sami ukuthi ngesikhathi wena uhonqa ebusuku uzovuka ekseni either ukhathele abanye bavuka benekhanda ephethwe yikhanda or ekhathele kadelele kodwa uzizwa ukuthi hey yazi mengivuka ekseni ngikhathele, okay? Athi mekahlala buka iTV nje siyamlalisa iTV usiyalala sengiphinda kuleyo TV yakho. Athi mase meetingini usiyalala esemeetingini. Athi usesontweni nje usiyalala usesontweni, okay? Ngikhumbula phela khona udokotela washo ukuthi la beningena nabe boardroom engathi makhudlwana. Kanti makhudlwana. Already uyayibona yakubonisa leyo nto. Yes uyasho ukuthi ngwena naye boardroom mkhulu but it's because akalali kahle ebusuku. Lo muntu kodwa kuyakutshela ukuthi uyahona lo muntu ebusuku ugcine ngalali so umzimba usitholi kahle isikhathi sokuphumula. So emini mokwathola ichance umzimba uthi awuthi ngintshontshe ukulala kancane and then usuyalala usilala ema meetingini lale sontweni njalo, okay? Kuyahlangana. Na ubona ke vele ukuthi if lento izokukhathaza emini izokukhathaza nasebusuku futhi umuntu wesilisa ke sengena leza sebusuku ngoba umshovu utheni? Ngizokuthi utheni? But izokukhathaza nasebusuku, okay? But into enkulu yile mhlawumbe angingene ngale kokukhathala nje ngesikhathi wena igazi lakho lehlelwa ioxygen imthambo yakho yegazi ngaphakathi sike sakhuluma ngayo kodwa ikudala imthambo yakho ngaphakathi inama layers amathathu le layer engaphakathi iyadinga kakhulu ioxygen. So uma ungekho uoxygen ngaphakathi siyaqala siyadabuka kanti kumuntu wesilisa iwona lo mthambo ilayer ngaphakathi kumthambo wegazi owenza ukuthi imthambo yakhe yonke emzimbeni ikhuleke irelaxe kuze igazi ligijime kuze igazi liye kulezo zitho phela ezidingakala ukuthi zisebenze ebusuku. So if wena unenkinga yokukhona mase oxygen yakho uyehla umzimba wakho usakwazi ukuyakha lento kuthiwa nitric oxide igama layo. Awusakwazi ukuthi uyakhe le nitric oxide oyidingayo wena kuze irelaxe imthambo yakho kuze igazi ligijime liye lapha ya endaweni lezi zasekameleni. So suyakhathala wena inkanuko yakho siyehla ekameleni nokwenza izenzo zakho nje umfutho suwehlile kanti qale lapha lento ukuthi wena uyahona ebusuku and umzimba wakho usuyakhathala usuba wekodwa. Khumbula futhi ukuthi ngesikhathi ulele umuntu wesilisa ikhona futhi lapho umzimba wakho ozokwakha futhi le chemical esithi testosterone le kwenza ukuthi ube namandla ube nondli ube nomfutho ngoba wena ulali kahle umzimba usitholi kahle isikhathi ukuthi uyakhe leyo chemical. So kugcina ke nomzimba wakho suba weak nasekuseni nemsebenzi yasekuseni ayisavuma ukuthi yenzeke kanti ngoba wena kodwa uhona ebusuku umzimba wakho awukwazanga ukuthi uyakhe leyo chemical le edingakalayo. Okay. Now ngiyangibona sengenze fast forward. Yeah. But uyazi ukuthi umuntu umehona sithana sami akaffect yena nje kuphela. Kuzomaffecta futhi no next door wakhe ngoba wena useceleni kwakhe angeke uzulale kahle phela ngoba unext door wakhe umakhelwane olele naye uyakuvusa nawe omunye umuntu osokelele naye umuntu ohonayo usoke worried ukuthi hawu ngesikhathi ethulile akafi yini akafile yini eleke thatha umcamelo faka umcamelo ngaphansi kwakhe oramjikisa oramvuka athi vuka phela oragcina umuntu oselele kwelenye ikamelo awusokuhlukana kubudlelwaneke lokho if ukuthi omunye umama noma ubaba uselele kwenye ikamelo
uyabona. So uyakubona ukuthi kwakona nje lokuzokwenza ukuthi kube nokungazwani kahle ekhaya ngenxa yakho ukuthi lo muntu usenenkinga yakho khona. Okay, sikhulumile ngayo iweight yokuthi uma umkhulu kukodwa lokho futhi kuyagcinezela yonke imithambo la mase weight ke kodwa sona sami kuyanikana. Okay, ngoba if kukuthi une weight, yes uba ne weight kwenza ukuthi kuzogcinezeleka inyama zakho angithi and then umoya usahambi kahle mase kuya vibrate uyakhona. Okay, now ngesikhathi ulele angithi ngitheni ngithe uma kuukuthi wena ulalanga kahle ebusuku ngakusasa uyakhathala. So if kuukuthi umuntu okhathalayo ngakusasa ngeke kube ne-energy ukuthi ujime wenzeni, ngakusasa uzohlala kusofa udla ama chips ubuka i-TV ulale futhi so ugain weight. So uyakubona ukuthi nako ukhona kuyagcina sokwenza futhi ukuthi ube ne-weight kwenza ukhona kwenza ube gain ne-weight. So kusogcina sokuba i-cycle ephanayo ukudla ngaleyo ndlela leyo. Ikhondle la noma ulapha zonke lento esishilo. So yes. So uyazibona zonke lezi zinto esengishilo lezi ezinye izinto ufanele ukuthi wena uzibheke ukuthi yini mhlawumbe amaphilisi owadlayo, mhlawumbe kunamaphilisi letho odokotela bakunikeze wona, mhlawumbe ukulala amaphilisi mhlawumbe amaphilisi nje maningi nezinye inhlobo zamaphilisi ezingakwenza nako futhi kakhulukazi izinto futhi ezokwenza ukuthi umlomo wakho ube dry ngaphakathi. Okay, so zibheke lezo zinto if ukuthi udinga ukushintsha iweight yakho indlela olala ngayo ngoba khumbula ukuthi ngithe uma ulala ubheke phezulu then kune chance more ngoba izinto ziyawa mulela ubheke phezulu ziwela ngemuva mase iphasage liba lincane mase futhi uyakhona. Okay, so but kodwa ngifuna ukukhuluma kakhulu nezithandwa zami engaziyo ukuthi bele bethi hayi mina amaphilisi iBP yamhlala iphezulu akho philisi elingisizayo, kanti cha ngeke likusize iphilisi ngoba inkinga yeBP yakho ngempela ayikho ekuthenini wena unalesifo sesikhona yes but sibangwe ilifestyle yakho nokuthi wena uyakhona. So awukulungise lokho lezo nkinga ezibanga lokho ukuthi wena ukhone kuze ukwazi mhlambe neBP yakho engakwazi ukuthi responde ku medication. Okay, wehlise notshwala also very important, wehlise utshwala ebusuku uzolala. Abantu abaphuzayo bathi ngeke ngiyeke ehlisake. Abazali bathumela ama voice note ukwazi ukubheka ubone ukuthi uthini bathumele kwamanje. Yes, please sonazama. Singakayidingi imshini yethu babe bethumela imibuzo kanti ke futhi ke bahambe baye podcast awubatshele na uthola lapha thina nje podcast yokhozi uzoyithola ingqoqo. Yes sithona sami. So if ukuthi khona even mhlambe nangokunye sithona sami ngoba njoba ngiyayichaza nje kunezifo eziningi engazichazanga izinso nani konke kuyangenelela inhliziyo istroke kuningi ongenelalayo kukona lento yokhona. So mhlambe if ukuthi ufuna ukubuza ngako abasenda ama voice note nangokunye nje mina ngu Dr. Nomcebo Mthembu ngise Medilution inumber yesibhedlela Medilution 072 994 7547. Khumbula ke sibhedlela sihambisana nento ezihambisana nokuhlukumeza kwenhliziyo nomzimba wemoya, ukuhlukumeza kwemoya, istress, inkinga yestress ufuna ngikusize lapho and shame ngiyokusiza and then and then mufuna uclean umzimba ema clinic ami 0317658475 ise Botha's Hill lapho sise Botha's Hill asekho Hillcrest ise Botha's Hill. And then Richards Bay 03576015 sikisi no 9 sine special sabantu besilisa njalo njengoba kuyinyanga umsumbuluku nangolwesithathu ayi siyamkheninga umuntu wesilisa umsumbuluko nangolwesithathu khulena